Asibingelele emhlabeni wonke kubantu abasibukelayo lapha kwaNgonyama noma kuleli khaya esikulo. uNgonyama abamaziyo abantu oseJimistini eDelmo kunumber 21 Whitdeep Road. Ikakhulu namhlanje basibingelela nje simukela futhi nabantu ngoba kuyenzeka uthola ukuthi kunabantu abasha abaqala ukuthi bangene kule TV ekhaya noma basibukele. Soke siyasithanda ukuthi nabafika sibamukele naphesheya kwezilwandle umhlaba wonke ngoba ngesibabala ukuthi bakuphi. So yilo namhlanje sizokhuluma into ethi ngoba sike sahlala sesibuka ukuthi kunabantu abahlala befika bekhala ngoba khona abantu abahlala beyibiza ngabathini oMaslay Queen. Khona bathi oMaslay Queen. Uthola abantu manje bafika bekhala ukuthi bafuna ukuphiwa imali amadoda. Aphinde omunye umuntu athi hayi indoda ufuna abafazi abanemali. Athi omunye umuntu hayi nebhizinisi laka lisencane kodwa ufisa ukuthi likhule kodwa ingeke into ephathekayo. Siphethe lokhu namhlanje. Umcamelo lo. Kumcamelwana nje lokho. Kunemkhuba kunemithetho egilwayo. Njengoba uSlay Queen ufisa ukuthi labantu ophila nabo noma mathiwa nihlangane kulezo ndawo nihlangane kuzona uphinde unikwe imali enkulu. Na into esokunika yona uzoyifaka esikhwameni sakho. Kodwa inegama uzoyikhuluma uzobukhuluma nayo uma uya kuleyo ndawo. Njengoba uyibona zingaka nje. Sithenga abantu asibanike basondele bonke abantu ngathi mina abantu abalungise ufuna labantu abantu balungise ama 5000 rand 5000 rand. Uthi sibanike amaSlay Queen sibanike abantu abafuna amathini abafuna into benemali sibanike amabhizinisi amile. Kodwa lokhu akudibani nedlozi yinto yokulekelela. Kodwa umuntu esandleni kuyambiza ukuthi akawuphathe ama 1000 rand awu5 mayilande lokhu. Ukuhamba kwesikhathi kuyobe sekuthi makushintsha uzoshintsha ngoba sathi lekhaya asehlula abantu. Kwala nomuntu makuthiwa wejengisela umzimba kwala nomuntu drive imoto ama-Uber unani ufisa into ukuthi abe busy into ebiza ama customer. Nawo umcamelo somnika wona uzobeka emontweni la ngumuntu uyinyanga kuthule idlozi unalo lisebenzi. Lo mcamelo lo uzoba nemithetho ozobe uyigcina. Asifuna umuntu ozofika ungezi mawazi ukuthi le mithetho izokwehlula ukuthi uyigcine ngoba usazofika bese uyakhala ukuthi uthola into yasixaka noma yamisa impilo yakho. So sifisa ukuthi kuze umuntu ikakhulu ozokwazi ukuthi uzoyigcina imithetho yala. Number 2 sesingayifuna ingane ezincane zesikole ngoba ingane zesikole ayikwazi ukugcina imithetho. Ingane ejabule bese iyakhohlwa ngoba ikhona into yokuthi mawuhlamba usuSlay Queen ukonloko usuhambile usuthola lo muntu seniyojabula sefuna ukukhumbula umthetho ukuthi lokwenziwani before nijabule. So yiloko abantu bangashawa yiloko so benzela abantu kodwa kunemithetho egcinwayo ngoba uma sikunika khona iprocess lokuyenza uyigcina kodwa thenje kuqala abantu asibanike ngama 1000 rand awu5 umuntu nomuntu zomneze simnike ebese kube ukuthi emva kalapho kuzonyuka ngoba lokho into eyipower kahle kodwa sithe abantu asibanike manje ba into engabonakali engene esikhwameni sakho nje le khwame encane ezifakwayo. Yilokho umuntu okubalekile ukuthi ngoba ngeke ngathi mina abantu abaningi bayaphuma bagijima uthola umunye uzogijima athi eMozambique athi umunye eMalawi athi umunye hayi mina ngizoya kamhlaba lingani athi umunye ngizoya kuphi. Kanti into ebalekile lento enifuna leyo abantu gijima athi nifuna kuyiwa ngaphandle niyofuna nishiya la. Nasi ke zikhona manje lezi insizwa seyivuza zivuke ofuna uyibona ngamehlo simbonisa ngamehlo akhulume naye oyesaba ngamehlo ayibone so menze ukuthi imlekelele. Yiloko siyabonga kanza kwethu kodwa ngamehlo siyazi ukuthi ukwenza ukuthi uyibone. Moya ufuna ukuthi ke uyibone ngamehlo la ekhaya siyakubiza ukuthi ahlala amalanga amathathu. Mawuzosuka ekudeni bese uhlela ukuthi uno 3 days uhleli la ekhaya ukuze ukwazi ukuthi lo uhambe naso umbone ngamehlo esefikile kuwena. Kodwa kuphela nje ukuthi yiloko ukuthi umuntu nomuntu uzoyilungiselela bese umuntu afona ngoba into esha abantu lokho kufika uvula ufuhleleke nje emzini nomuntu. Emzini nomuntu awuvula ufuhleleke uyafona ukhuluma ukuthi ufuna ukufika nini wena. So yiloko abantu abafuna ukuthi bafuna bafike bazofona kuqala babeka ama date abo ukuthi bafuna ukuza nini. Ungavele ufike nje ungalindelwanga ngoba uthi uyafika uthola ukuthi khona okubhizi kwabanye abantu. Uthola ukuthi manje awusanakeki wena. Sokuhlala isikhathi. So ke ofuna ukubona ngamehlo nje bakungaka u3 days
la ekhaya uzolala uvuke ulala uvuke uzohamba usukubonile kodwa khona amehlo ni right ukuthatha ibhizinisi lakho ukuthatha uyisebenzele ukuthatha obesile khwini lapho ukuthatha ukwenza ukufunelana kodwa only 5,000 rand njengoba kunje uningi kodwa soqala sikhandela abantu abawu50 kuphela kuqala abantu abangaki abawu50 esiyobakhandela kuqala inamba lekhaya kithi 076 70 55196 076 70 55196 ungonyama eJimistini phinde ukuthi abale mtubatuba abantu bakwaZulu Natal futhi bayazi ukuthi khona basuka kuPortshepstone basuka eDurban basuka even Eastern Cape basuka bemtubatuba nabo so umuntu basikhona mathiwa bakhona ngufike goli nabo futhi abawu50 bakhona so buye kusimemezela ukuthi sesikhona nabo futhi sibenzele so ke lokho sesikhulumayo siyabonga uNkulunkulu abe nani nisale kahle siyanithanda ke ikakhulu nonke siyanithanda inamba u076 70 55196 076 70 55196 wena uyazi ukuthi unemfuyo imfuyo ayilawuleki kuyegadi inkomo lokho unezimbuzi ayilawuleki uzoyibheka imfuyo lokho kuyahluba igebengu ekhaya namcamelo ngiyabonga mthele kahle